khona umuntu ade sihamba naye singasamboni bese ngathi ucwilisa izinga nje. Malibonke igama lenkosi. Njabulo uhlala ngaka la uhlala ngakhona. Uphi? Oh, alright. Ngiyanicela kodwa bazalwane ningibhekele yena. Malibonke igama lenkosi. Amen. Enye yezinto eyake yadala ukuthi ngibalekelane noNkulunkulu bafike ngadla isono. Ngenzani bazalwane? Kwathi laba bebeseduze kwami kwakufanele ukuthi beze njani bezongiduduza baqhela. Kase ngibona ubuze bami phambi kwaNkulunkulu. Kanti uma ukuthi umuntu siyazi besihamba naye eqhela, try by all means ukuthi nenze njani isondele kuye, angazitholi elonely ngoba uba engekho kunesimo abhekene naso. Asisazi njengamanje kodwa kunesimo. Uma sisondela sizosithola ini isimo. Kunesimo bangcwele abhekene naso. Engicabanga ukuthi masisondela eduze kwakhe sobe siyasithola bese eyasizakala. Amen. Siqala ukufunda ku verse 9. Jesus. Isaiah 55 verse 6. Verse 6. Verse 6 bazalwane. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Amen. There is a time oyomfuna ungasamtholi. Oh Jesus. Usenethuba lakwenze njani lokumthola. Jesus. Qhubeka. Nimbize eseseduze. Hawu nimbize eseseduze. Oh hallelujah. Kuzoba nesikhathi abe far away. Kuseyithuba mufune eseseduze. Qhubeka. Omubi makashiye indlela yakhe. Awu nomuntu omubi makashiye indlela. Akamubi ngokubukeka kodwa mubi ngani ngezenzo. Umubi makashintshe indlela yakhe. Oh hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Asiqhubekeni. Nomusa owenza nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Nomuntu owenza okubi nemicabango yakhe. Hallelujah. Hey Nkosi, qhubeka. Abuyele kuJehova. Masibuyele kuJehova. Oh hallelujah. Qhubeka. Uyakuba nomusa kuye. Awu uyoba nomusa kithi. Oh Jesus. Sesikwenzile konke okubi kodwa masibuyela kuyena yena uzokwenza njani? Uyoba nomusa kithi. It's for free bazalwane. Just ukuvula inhliziyo yakho. Amen. Ayikho into edlula nje ukuthi I'm wrong. Bese yangenelela uNkulunkulu phezulu kwesimo sakho. Qhubeka. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu. Abuyele kuNkulunkulu wethu. Ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngoba uyokwenza ukuthethelela kube njani bazalwane? Kube kukhulu. Ubani ongafuni ukuthethelela? Akekho. Kodwa uzuthethelele kudinga wena ukuthi ngonile. Angeke nasenkantolo ulahlwa ngecala lakho. Nala kwaKristu. It's for you to decide ukuthi ufuna ukuwela kuliphi side. Ufuna ukuhlala nje ulokhu umuntu omubi nje phambi kwaNkulunkulu. Thuba lingelakho. Qhubeka. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu. Nemicabango kaNkulunkulu ayiyona eyenu.
nezindlela zenu azisizo izindlela zami Hawu nezindlela zenu akuzona ezakhe. kusho uJehova. Kusho uJehova. Amen. Qhubeka. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba Njengamazulu ephakeme kunomhlaba. kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu Kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu. nemicabango yami kunemicabango yenu. Nemicabango yami kunemicabango yenu. Amen. Ngiyabonga. Babuthabethe ngicela uze ngapha nceke kaNkulunkulu. Wehlukile. Hawuli. Nganisa Wena wehlukile. wehlukile Asikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu omuhle, ise wenkosi uJesu, lebo labakholwayo. Wena ombetha amandla njengengubo, wena okukhazimula kwakho kungenamkhawulo. Uthi laba abantwana bakho siyathandaza. uNkulunkulu wethu singumzimba kaKristu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele singumsebenzi wezandla zakho. uNkulunkulu wethu ongcwele siyifa lezulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Impela uphakeme wena, impela ulungile umuhle. uNkulunkulu wethu ongcwele umusa wakho umile ingunaphakade. Baba wethu ongcwele siyathandaza ngegama nangegazi lika Jesu Kristu onamandla lithizwi lakho. Baba wethu ongcwele masibuyela kuwe. uNkulunkulu wethu onamandla izandla zakho ivuliwe ukuba usamukele noma sikufuna usenakufunyanwa. Baba wethu ongcwele tshala kithi that desire. Baba wethu ongcwele yokukomela yokukulambela yokubona ukuthi impela Eloi lamasabatha usushiyile. Baba wethu ongcwele kodwa uthembisile izwi lakho ukuthi when we seek after you, wena uNkulunkulu wethu onamandla usenakufunyanwa, siyakufumana masikufuna ngenhliziyo zethu nangokulambela kwethu konke. Lithi izwi lakho ufuna umbuso wakho. Baba wethu ongcwele nomela wena uNkulunkulu yakusuthiswa ngawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele siyathandaza ukuthi singabusabuka ukuthi sone kangakanani, ngoba uJezwini lakho noma ngakuthiwa zibomvu kangakanani izono zethu, kodwa masikubiza uNkulunkulu wena igazi lendodana yakho wayinikela uJesu Kristu ukuba izosindisa. uNkulunkulu wethu ongcwele ifuna okulahlekileyo iyona ethembekileyo ukuba isindise ngalo igama lika Jesu Kristu. Wathi masiyivuma izono zethu wena uNkulunkulu uyakuzwa usithethelele ngegama lika Jesu. Siyathandaza uNkulunkulu, nguwe usazi kangcono, nguwe wazi le nhliziyo, nguwe wazi le ngqondo, nguwe wazi lo yamzimba, nguwe wazi lezazenzo zaloyana loyana. Siyavuma ngokholwa, siyavuma ngemlomo yethu ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Baba wethu ongcwele njengoPetru owayecwila uNkulunkulu wethu ongcwele emva kokudawutha izwi lakho, lithi iBhayibheli baba wethu ongcwele lakho elingamandla wathememeza emva kokubona ukucwila, welula isandla sakho wamsindisa. Kanjalo nasempilweni zethu ngegama lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi wempilo zethu. Siyathoba uphakame uNkulunkulu, yasazi wena uNkulunkulu wethu ongcwele sinezimvu othi noyibiza ngamagama ayisabele, ngokuba wena ungumelusi okwazi ukudela ukuphila kwakhe for lezimvu zakhe. Yithi lama uNkulunkulu singumsebenzi wezandla zakho, mawushiya mawusiyekelela siyobekwa ngubani. Singabalekela kuphi inkosi masesuka kuwe nathi, ngoba amazwi namandla ethu ophinda afumanwa kuwe. Siyelula isandla sethu Nkosi emfulweni wethu. Baba wethu namandla, stretch your hand and save us ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu olungileyo, maxhoba yakhawuleza. uNkulunkulu wethu, Baba wethu onamandla, wena uNkulunkulu osithandayo, wena isibizwe ngecebo lakho, ezwini lakho konke
ukusebenzelana kube ngokuhle